worship you. Father, I pray as your children are about to step to this altar. Amen. My Father, cover them and speak your will. But most of all, open our hearts that we may receive Ncwane. Not just but receive your heart. Ezophuma enhlizweni zabo, emlonyeni yabo, ngegama lika Jesu. Anointing upon anointing. In Jesus' name, amen. Hallelujah. We may be seated. Let us welcome our first speaker, Baba bathethelele. Ngoba bakwazi abakwenzayo. Just 5 minutes. Praise the Lord. Hallelujah. Baba bathethelele samukela usisi Zanele egameni lika Jesu. Semshayela afike. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngiyababingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngibingelela uma wethu simthanda kakhulu. Hallelujah. Bazalwane nje ngizosho lelizwi loqala uJesu alisho litholakala kuLuke chapter 23 verse 34 lifundeka kanje ngezulu. Kepha uJesu Baba bathethelele. Kepha uJesu wathi Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Amen. Into engibukayo la uJesu when ethandaza lomthandazo noma ekhuluma nobaba wakhe ethi Baba bathethelele. Into ayeyazi kakhulu ukuthi wayeyazi ukuthi purpose yokuthi alenge lapha esiphambanweni kwakuyini. Hallelujah. Remember ukuthi laba bantu bonke basebemenza bonke ubuhlungu ababemenza bona eqaleni wayekade ehamba nabo bebuka ama miracles wonke. Hallelujah. Kepha ngalolu suku ibona futhi abasebemenza ubuhlungu. Amen. Remember ukuthi purpose yokuthi uJesu eze la emhlabeni kwakuwukuthi afele izono zethu, kwakuwukuthi kubuyisela ubudlelwano phakathi kwethu noNkulunkulu. Amen. So ngenxa yokuqonda ukuthi uzeleni yini yakho kufanele ukuthi ifezeke, kwakumele ukuthi athi Baba bathethelele. Amen. Because ukube akashongo ukuthi Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo yayingeke izifezeke inhloso yakhe yokuza emhlabeni. Amen. Kwakumele ukuthi kuqale kuye eqala abe nokuthethelela. Amen. Or else atshela ubaba ukuthi Baba bathethelele laba ngoba bakwazi abakwenzayo. Ngithanda enye version ye basic Bible English. Iti, Father, let them have forgiveness. Amen. Let them have forgiveness. Kahle lento le ikhuluma nabantu abawuthu, ikhuluma noNkulunkulu, ikhuluma nathi. Amen. Ukuthi njengoba ethi let them have forgiveness. uJesu kahle usho uNkulunkulu uthi uNkulunkulu baphela babantu ukuthi babe nabo ukuthethelela. Amen bazalwane. Amen. So kwakumele ukuthi lento le yenzeke phakathi kwethu noNkulunkulu sibe nayo intethelelo ukuze nami nawe sifunde ukuthi kuyini ukuthethelela. Amen bazalwane. And phela khumbula ukuthi uJesu after kwenzeke konke eseshile konke eseqedile sekufeziwe konke kwakumele ukuthi ahambe aye ezulwini. Lithi iBhayibheli uhleli ngakusokunene sika Baba uNkulunkulu. Amen. Lithi unxusela ibandla. Amen. Hallelujah. So wengeke akuzokwazi ukunxusela abantu abangakazi bakuthethelelwe. Amen bazalwane. So kwakumele ukuthi qala before azafe thina sithethelele. Amen bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi nalomzalwane owayela eduze kwakhe. Amen. Wayethi mayethi Baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Wathi awema ngisasali kanjani nje nama ngisengigrepa lelo thuba lokuthi nami ngiye phakathi because akusekho okunye engizokwenza ngoba useshilo vele wathi Baba bathethelele okusho ukuthi nami ngisengithethelelwe. Amen bazalwane. Hallelujah. So nje nathi kuhleli kithi. Amen. Sinikiwe lento. Let them have forgiveness. Hallelujah.
let them have forgiveness. Lithi iBhayibheli enena uJesu ngenkathi ephila la emhlabeni wasiphilela yonke impilo ukuze thina sikwazi ukuthi ukuphile. Amen. Hallelujah. So ngalendlela naye ayisekhuluma ngayo wasitshela thina ukuthi it's possible ukuthi ukwazi ukwenzani ukuthethelela. Amen. Because vele usesinxusela ukuthi sikwazi let them have forgiveness. Amen. Come on, let's give the Lord a hand of praise. Hallelujah. Let them have forgiveness. Hallelujah. In other words, let them choose to receive it or not. Let them know that they have an option. No matter how they may be judged, but let them have forgiveness. Which is saying God was ubese maphutenakho ungakafike maphutenakho wena. uNkulunkulu ubese intweni ozenzile abantu abangeke baxolele ngazo ungakafiki kuzona wena. What may you have forgiveness even before you begin to sin. Our second speaker, Mrs. Ncwane. Namhlanje ngizoba nawe. Simshayele izandla khona. Hallelujah. Ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Hey, what a surprise. Hey, ngithanda ukubingelela uma wethu esimthanda kakhulu, umama umfundisi, umprofeti uNtshangase. Hallelujah. Ngithanda ukubingelela omama, ngithanda ukubingelela obaba, iyouth no Sunday school. Ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Njengoba seshilo mina ngumama Ncwane, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Hallelujah. uJesu wafika empilweni yami ngelinye ilanga, nami wangikhetha kwabanye. Hallelujah. Sahlanzwa ngegazi lemvana. Hallelujah. Esami ke bazalwane, iscripture sitholakala lapha ku Luke 23 uverse 42 no 43. Esithi sithi Jesu ngikhumbule nxa usufikile embusweni wakho. Amen. Waseyaphendula uJesu wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namhlanje uzakuba nami eParadise. Hallelujah. Uma sishona phezulu siyakhumbula ukuthi uJesu walengiswa nezelelezi ezazimbili. Hallelujah. Esinye sika left, esinye ka right. Hallelujah. Kuthe lese sokuqala sikade silalela isixuku sathi kuye, nawe sathi kuJesu, wena awusiye umKristu na, zisindise kanye nathi. Hallelujah. Sasikade silalela isixuku simthuka uJesu, sase sithatha into eyayishiwo isixuku, sathi wena usiye umKristu na, zisindise mase usindisa nathi. Ngiyacabanga ukuthi lo munye wayesethu kuye yaza ka understand ukuthi ungubani lo ophakathi kwethu. Wathi kuye mephendula, ngiyacabanga wathi hayiba wena awumesabi yini uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba lo ophakathi wethu unguKristu umsindisi. Hallelujah. Wasethi kuye kuJesu, ungikhumbule nami embusweni wakho. uJesu waphendula, ngithe mengibheka laba bantu bobabili babe ku same situation, bobabili isimo babebhekane naso kwakuyisimo esodwa. They were both suffering, kodwa i-respond yabo yayingafani. Hallelujah. I-respond yomunye yayi negative, yathi wena ngithi wena unguNkulunkulu, wena enza kwenzeke. Wathi lo munye, ngoba wena usukhona, wena uNkulunkulu, ngicela nami ungabe usungishiya, ungikhumbule. Hallelujah. Wathi ngikhumbula nami kule situation engikuyo, ungabe usangishiya. Hallelujah. The way you respond ku situation yakho, it counts. uNkulunkulu uresponda ngendlela nawe oreacte ngayo ku situation okuya. Siyangena ezimweni simgceke uNkulunkulu, sithi ukuba wena ubukhona, ngabe mina ngikho la, kanti uNkulunkulu usuka khona. When you just need to respond positively. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi wathi wena uyisiwula, awumboni wena lo la ku center, awumboni ukuthi unguJesu, awumboni ukuthi uNkulunkulu wakhe ubaba wakhe ungumdali
umdali wezulu nomhlaba haleluya odalile nawe haleluya uthi namhlanje ngizoba nawe eParadise haleluya azange ambalela amacala akhe ayizolo ukuthi njengoba ulana wena wenza ukuthi uNkulunkulu akakubalela amacala akho umuthi wena namhlanje uNkulunkulu ngifuna ushintshe impilo yami namhlanje uNkulunkulu uyashintsha impilo yakho haleluya namhlanje uNkulunkulu ufuna ungikhipha kulesimo uNkulunkulu namhlanje uyakhipha lekusimo kudiphenda kuwena ukuthi wena uresponda kanjani kwisimo obhekane naso namhlanje ngizothi uNkulunkulu neyakhe impilo ngayishintsha uma uzoresponda ngendlela epositive wayesekhona uMadida lo munye akambonanga lo munye wambona kuyadiphenda kuwena ukuthi uma ungena esimeni wena ubona uNkulunkulu engubani haleluya lapho uNkulunkulu ombone yiyo uNkulunkulu indlela azoresponda ngayo haleluya ngizothi namhlanje wathi namhlanje akashonga uJesu ukuthi kusasa akashonga uJesu ukuthi kuthatha next week wathi uJesu namhlanje ngenxa yani ya respond lesesinye eyathi namhlanje ungikhumbule nami haleluya we thank the Lord. Come and give the Lord a hand of praise. Hallelujah. Hallelujah. Ncwane, the way you respond to a situation counts. Hallelujah. It's your response that determines the outcome. Ukuthi uNkulunkulu mase khona phakathi kwethu uyambona yini uNkulunkulu? Do you have the grace to perceive God when He is in our midst? Hallelujah. Can you see God? La kuvutha ngempela izinto zingemnandi. Uyakwazi yini ukubona uNkulunkulu? Noma umgcina uNkulunkulu umsindisi. Ngoba mangabe izinto sezizimbi fanele umbone uNkulunkulu afohlayo. Glory to Jesus. Spam this cards. Spam this cards. Mama Danisa. Mame, bheka indodana. There's God in this place. UNkulunkulu ophilayo ungubaba wena emhlabeni inkosi akuvelanga lutho ngaphandle kwakho konke okuvelile okukhona kuvele ngezwi lakho uNkulunkulu wethu siyabonga sesifikile siphambi kwakho sizozendlala kuwe ngoba wena baba ungubaba unguThixo unguNkulunkulu wenyama yonke ungumdala wezinsuku uNkulunkulu wethu siyukucasha manje sicasha kuwe Nkosi fihla thina bese kuvela wena amen. Haleluya bazalwane ngiyabingelela uma ngibingelela ubaba omama intombi insizwa abantwana abancane amen. Ngingumama Danisa ke bazalwane umntwana nje wafumana umusa kwakungekuhle nokho kodwa uNkulunkulu wayisiza impilo yami. Okay ngoba ngino 5 minutes ngicela siye ezwini ngoka John 19 verse 26 no 27. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina Mame bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi bheka unyoko kusukela kulesi sikhathi. Umfundi lowo wamisa kwakhe amen. Bazalwane emini sibonga ukuhlanganyela indaba yami imfishane haleluya. Siyabonga uma ingqondo yami ithi uma engabe uJesu ethi Mame bheka indodana wayekhuluma ngokunakekela haleluya. Wayekhuluma
ngokuphatheka. Hallelujah. Ngoba awukwazi ukunakekela ungaphathekanga kuqala. Hallelujah. Kufuna uqale unakekele, uthande, bese uyaphatheka. Uma eqhubeka ethi indodana bheka unyoko. Hallelujah. Okusho ukuthi ithi lento omdala ubheka omncane, omncane abheka omdala. Ukusho ukuthi ikhuluma ngokuthi siyalalelana bese siyathobelana. Kodwa ikakhulukazi la uJesu wayekhuluma ngebandla. Hallelujah. Wayekhuluma ngokuthi sibalalele abazali. Hallelujah. Obani abazali? Abazali ilabo esimiselwe bona abasiholayo enkosini. Hallelujah. Awukwazi ukumlalela ke umzali ungaqalanga ngokuthobeka nokumthanda. Uyakwazi yini ukuyihlonipha into ongayithandi? Hallelujah. Awukwazi. Uyakwazi yini ukuyithobela into ongakaze wayirespecta? Hallelujah. Uma ekhuluma ngokuthanda bazalwane ngokunakekela, ubekhuluma ithi ingqondo yami ubekhuluma ngalabazali abakhona emabandleni esibaficile. Hallelujah. Wayekhuluma ngabazali. Hallelujah. Actually wayekhuluma ngomfundisi wakho. Hallelujah. Ukuthi bekubiza ukuthi umlalele. Hallelujah. Bekubiza ukuthi umthobele. Hallelujah. Bazalwane, uma singakathobi, ukuthoba kwethu kubiza ukuveza uKristu. uKristu asikumveza ngokuthi sithi siyakholwa noma sindisiwe, kodwa sizomveza ngokuthi lento abantu bayibone ikuthina ngaphakathi. Ngalokho bazalwane, masihluleke ukuyiveza, siveze ekhaya la siphila khona, siveze emphakathini. Sikhuluma ngokunakekela. Haleluya. Siveze esontweni. Haleluya. Esontweni bazalwane kubiza ukuthi noma usuyisalukwazi noma uyikhehla, kodwa ufika uhlale phansi ube umntwana, ulalele, uthobe, ukuze ukwazi ukuphatheka. Mame, bheka indodana, ndodana, bheka unyoko. Haleluya. Kubiza ukuthi ngiyukulalela isho umntwana omncane uma engibuyisa ethi mame awenzanga kahle, bese ngiyathoba. Haleluya. Lokho kuseveza uKristu bazalwane. uKristu ke bazalwane asiyi kumveza ngokuthi siyipraise thina ebantwini, ngokuthi sizisho thina ukuthi nisibona nje sesisindisiwe namhlanje sesamukelile uJesu, kodwa abantu abazosho ukuthi ngimbonile uMama Danisa usashintshile namhlanje, akusafani nayizolo. Azathi obhalayo athi othanda umakhelwane wakho njengoba usithanda yena, kusho uJesu wayengasho into engaphandle, kodwa wayethi othanda yena ngoba yena ngamzukwane ekudala wazigcisha ngaphakathi, wayigcwalisa yena. So awukwazi ukuthanda ongaphandle, awukwazi ukunakekela ongaphandle ungakazi umnakekele uma Mkhuzwayo. Haleluya. Futhi awukwazi nokukhetha bazalwane, kodwa unakekela yonke into esendlini kaBaba uNkulunkulu. Uyaphatheka, uyathoba bazalwane. Ngiyayithanda yokuthoba. Angeke ngempela uzuphatheke ungakaze wathoba. Phatheka, uthande, uthobe, bese uyanakekela. Inkosi somo sinibusise. Mame, bheka indodana, ndodana bheka unyoko. Amen. Jesus, phatheka, thoba. Oh, these are principles of submission. Hallelujah. Hallelujah. There's something uMama Danisa ayifundile lapha. Let's iBhayibheli. Indodana yayisimthatha umama yaya naye ekhaya. I got stuck there. Hallelujah. Yamthatha yaya naye ekhaya. In other words, it did not finish at the instruction, but action took place. Ngiyangizwa bazalwane. Hallelujah. Wamsondeza eduzane ukwenza intando kaNkulunkulu njengokuyalwa kwakhe. Yo bazalwane. Hallelujah. Akashonga ukuthi I'll take my responsibility, but agcine ngenayo information yokuthi
uzoyiseva kanjani purpose yokubheka umame. Because sometimes God will ask of you izinto ezithile ubese ungasondela eduze kwalento ekuthiwa inakekela. Ukube this son did not take the mother home, ngiyangizwa yini bazalwane, yayingeke isazi nesidingo sakhe. Ngiyangizwa, because remember bobabili banama responsibility. Lo mama une responsibility yokuthi abheke indodana yakhe. Bazalwane, so umama noma esekwi trouble bezoloku ehlele bambelele kwi responsibility yakhe. But as a person given a responsibility, you need to get close. Sondela duze kwalento ibizelwe. Let that thing instructwe ngayo ibe phambi kobuso bakho. Ngoba mangabe phambi kwakho, then you can serve your mission. Lithi iBhayibheli, after David had served this generation, then he died. Our next speaker. Eli elamasabak'tani. Okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Mr. Brown Star Joshua Njabulo. Hallelujah. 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 Yabingelela abazalwane egameni likaKristu uJesu waseNazaretha ongaphambili umntana wenkosi osindisiwe uNjabulo Nxumalo uBrown Star magama isibusiso sama. Hallelujah. Ngibingelela abazalwane kuyintokozo kakhulu ukuthi siphinde sihlangane kanje. Hallelujah. Ngizocela nje uSanele angifundele bese sesiyaqhubeka. Mark chapter 15 verse 34. Ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi, elamasabak'tani, okungukuthi ngokuhunyushwa, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na. Baba siyabonga izwi lakho ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Into engiyithandayo kakhulu ngeBhayibheli ukuthi liqala le phezulu kuGenesis. Nami ngizoqala khona nje bese sengiza nje la sifunda khona. Hallelujah. uNkulunkulu mengabe dala yonke into uyayidala kahle yonke into bese asedala umuntu ukuthi abe responsible for yonke into ayidalile emhlabeni ukuthi ay maintain ay natureishe ayenze ibe right. Hallelujah. And then mesidala umuntu umnikeza iresponsibility yokuthi aqambe lokho akudalile uNkulunkulu. Hallelujah. Amnikeze amandla okukhuluma okushintsha izinto ngoba wonke lezinto lezi uNkulunkulu ayedalile wayenawo amagama kodwa wathi awuthi ngimnikeze abone yena ukuthi yini. Kodwa uma sekushilo kwabe sekuba ukusho kwaNkulunkulu. Hallelujah. uJesu umekhala wenza into uAdam angazange azayenze esensimini. uAdamu uma eselahlekelwe uma esedle emthini ekathiwa kangadli kuona into enkulu kakhulu angayenzanga ukuthi akazange akhale kuyisikhathi sokukhala. Akazange asho ukuthi ungilahlekele onginikezile iresponsibility. Akazange asho ukuthi baba naku kulahleka onginikeze kona. Kodwa uqhubekile wenza njengenjwayela wafuna ukuzenzela wafuna ukuyibambela wafuna ukwenza intando yakhe. Wakhohlwa omdalile wakhohlwa umnikeza iresponsibility. Nathi sinikeziwe iresponsibility ukuthi sirepresent uNkulunkulu simele indaba kaNkulunkulu sihambe njengalokhu uNkulunkulu esibizele ukuthi uma kulahleka uma kuduka uma ungasaboni kahle yenza njani bheka phezulu.
awunakulahlekelwa into uma ubheke phezulu. Usizo lethu luvela kuye, ithemba lethu livela kuwe. uJesu wasivezela indaba yonke, wasivezela konke ukuthi uma ufuna ukuphila uqhubeke, bheka kuye. Yena uyakukunika okufiswa inhliziyo yakho, yena uyakukunika konke athe ukuhlelele kona empilweni yakho. Awunakuhamba unezinto oyishiya ngemuva ezihlazo oyisolayo ngazo. Angazi ukuthi umuntu owayethi mengabe usindisiwe kunokuwa phakathi, kunokuphindela emuva, kunokudlalwa usathane, uNkulunkulu ibandla alithenga ngenani eliphakeme kangaka. Amasango high days, amasango esitha awanamandla, awanamandla okunqoba. Kulo ngakuwe kunalo sezweni. Siyabonga kakhulu. Hey! Siyambonga uNkulunkulu nalapha esawundini uJesu khona. My God. Lo mzalwane uphutshuza enye into Indeed our God is the Messiah. Uthi uNjabulo uJesu wenza into eyahlula uAdam. Nkosi yami, wenza into ehlula uAdam, Jesus being the Son of God, the very maternal part of who God is, a very part of the Godhead. Simthola uJesu ekhala ethi, my God, why have thou forsaken me? Hallelujah. Uthi uNjabulo, kodwa uAdam akakhalanga, isilahlekile into yakhe, ilahlwe nguye. Kodwa wangakhala eseyidedele yena, akhalela forgiveness that he knew ukuthi unayo. My God. But uJesu lithi iBhayibheli sasingekho isono kuye. Wayengasazanga isono, kodwa wenziwe isono. Ukuze mina nawe sithethelele, sithola uJesu emnqamlezweni embethe izono zabantu, kwaze kwashintsha i-identity yakhe. Wathi uNkulunkulu methu uyambheka, wangabe sabona indodana, kodwa wabona umuntu emhlabeni owonileyo ekhala. Why have thou forsaken me? Asambe. Siyahlupha lesi sikhathi. Siyahlupha lesi sikhathi. Ngomile. SeBhayibheli. uJesu wakhala wathi Ngomile. Let's welcome Mr. Cameraman, the quiet guy, Sanele Mkhize. Ngibingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizocela ukuma phansi, mina ngiyasaba ukuma phezulu namhlanje. Ngathi ishube kakhulu lapha. Igama lami bazalwane ngoAndile ngwakamkhize Sibongo. Umntwana kaNkulunkulu, ngiyamthanda futhi uNkulunkulu umsindisiwe. Ngithethelele izono. Bazalwane nami ngithe ngiyithola le message mayizolo. Mina ngivele ngahlaba iphone call ngathi awukodwa mawami. Kwathi wayi inkosi izokusiza mfana. So ngihamba ngalelo themba njengamanje ukuthi uNkulunkulu uyasisiza abazalwane. Ezinye izinto ezingiduduzayo mangabe ngihamba noma whenever uzomfonela, whenever uzobafonela uzokhuluma nabo, bazokunika into eyodwa ozohamba nayo kuze kuphele iminyaka ewu7, uNkulunkulu uzokusiza. Leyo nto ngiyohamba nayo kuze kube leyo ndaba. Noma nje bengiyicela izolo nginokusaba but ingisize kakhulu. Ngizocela uphumla bangifakele u19, uJohn 19 verse 28, nami ngibese ngihlala phansi. Ngizocela ukufunda lapha abazalwane ukuze sizophuthuma.
Now lithi iBhayibheli lapha, after this Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, saith, I thirst. Ngizocela ningidlulele ningiyele kuleli elingaphambili 29 Phumla bese siyabuyela kuleli nje kancane ngoba ngibona ngathi inkosi yami yomile namhlanje. Okay, ngicela ukufunda kuleli lami la. Oh, naba bathi, but now there was set a vessel full of vinegar. They filled a sponge with vinegar and put up upon a hyssop and put it to his mouth. Inkosi ibusisa ukufunda kwezilayo bazalwane. Mangizocela ungiedele 2 minutes omunye na inkosi beyiphuzisa uvinegar. Bazalwane ingihluphile lento. Yangihlupha to the extent yokuthi angifuni ukubabuka kambi kanti angimele ngibabuke kambi ngoba uJesu akasho akawufelanga sizwe kuthiwa ufailile la asizwe kuthiwa unyanyile wathi ningiphuliselana so angifuni senze ngathi benza into wrong mhlambe ngibese ngizibuza ukuthi why kanti yini le ayenxanela uJesu uma bemnika uvinika kuze kucasuke mina yena engacasukanga. Now leli lokuqala lithe being conscious that all things had now been done so that the writings might come true. Now uJesu mayethi nxaniwe sengibone ngathi loya I thirst loya usho ukuthi kune process abeyibhekile uJesu. Kusho ukuthi uJesu into abeyibheke kakhulu ukufezeka kwembhalo ngaphezulu kwavinika ngaphezulu kwamanzi abebezomnika wona. Now usethi nxaniwe khona lokho engikunxanelwe ngoba nazi izinto ifezeka. So ngizocela nje sivakashe ubhuti Joshua ungikhumbuze enye into ekade nami ngiyilalela izolo inkosi isho indaba kaGenesis. So then umoya ungibuyisele eGenesis ma wathi uAdam wabekwe engadini. uNkulunkulu wafika wakudala konke wadala ingadi. Wasedala umuntu wamthatha umuntu wambeka engadini. Wamnika his first principle what you have to keep the garden. That was the first principle eyanika umuntu ngalesi sikhathi. Now keeping a garden bazalwane calls for you ukuthi ulime, calls for you ukuthi utshale, calls for you ukuthi uvune. So ubanika iprinciple ethi you reap what you sow, uzovuna okutshalile. So iprinciple yokuqala leyo siyabuya lapho uJesu uncaniwe bazalwane siyaphuthuma. So now uthi uJesu ke I thirst. Khona lento ayinxanele. Now uma ngabe uAdam enikwe ingadi ngibe sengiyibuka lento ukuthi uJesu ngathi lento ayinxanele isuka kude. So uAdam wanikwe ingadi bazalwane. Ingadi kwathiwa akayilimi. Atshale kuyona, avune. Ngabe sengifunda nje ngihlangana nelinye lamavesi ngikade ngifunda. uPsalms 22 lithi iBhayibheli uJesu walima. Kodwa futhi uAdam thiwa kalima ingadi. Naku sekulinya uJesu. Now yonke into etshalwayo bazalwane iqala ilinyelwe. Akulinywa mangabe ngeke kutshalwe lutho. So now uJesu bayamlima la kushuthi khona into ezotshala. So yangihlukumeza lento ukuthi ngathi khona into ezohluma ke manje. Angizultasulwa na uvinike kuthiwa inkosi yami bayinike yona. Ngoba khona kuzohluma. Now ngibese ngiyimagine inkosi yami just before bayinika uvinika. Ngayimagine ngathi kushuthi yona encouragement yayo. Ngayimagine ithwele isiphambano ngala isiphambano esikhulu kunayo. Now ngithi Jesu yini le kumotivate ukuthi usithwale lesiphambano ngoba mina ngangizohluleka uma ngizothi ngithwele ngala bayangilima. Now uJesu, what was your encouragement uthi uJesu khona kuzohluma bayeke bakulime khona into ezohluma kuwena. Now uJesu akasena ndaba nanesitep ukuthi noma isitep samanje singangafana nabanye ozakwethu noma singangabe safana nabanye siphila nabo, but khona into ezohluma namhlanje. Now uJesu yangihlukumeza lento bazalwane ukuthi
Uncane, we are pressed for time, bazalwane, soqhubeka. Now, uncane uJesu. Kushuthi now uma ngabe siyavala manje bazalwane. Uma ngabe uJesu ezosivezela nje kancane ezosinika inhlanzi yebandla. Ukhuluma noPeter yababuza ukuthi abantu bathi ngingubani basho besethi nina nithi ngingubani. Athi uPeter uyindodana kaNkulunkulu. Now athi uJesu lokhu kokushoyo angibulelwanga inyama negazi. Now that revelation yongazi mina ukuthi ngubani. Ngeke uzuyithole ngokuthi ubuza abanye abantu, uzoyithola ngokuthi uxhumane nalo ngithumile. Now usethi ke phezulu kwaleli dwala ngizolitshala lami ibandla. Angaze ngibone mina umuntu etshala edwaleni, ngibabonile betshala emhlabathini, but now naba sebetshala edwaleni, nangu uJesu etshala edwaleni. Kushuthi lento ayinqanele ufuna ukuchelela ngayo. Now lento afuna ukuchelela ngayo angeke ivele kumuntu. Ngisho bebengamnika amanzi uJesu watshela owesifazana waseSamaria ngelinye ilanga wathi ophuza mina shiya lamanzi eyowaphuza, ophuza mina. So now kunento ayinqanele uJesu ngibese sengizibuza then washo umoya ngezwe elincane wathi igazi. Now bazalwane lesivumelwane sasibamba, now lensindiso esayibamba isekelwe ngegazi. Siye ePhasikeni bazalwane, wathi uNkulunkulu ngelinye ilanga efuna ukusekela abantwana bakhe wathi bhekani igazi. So now lento ayifuna uJesu wefuna ukuthi nje ke kufafazwe igazi. Kanti selivele liyaphuma, sekukhona into eziqhumayo uzozwa mawuqhubeka ufunda uzothiwa kwaphuma amanzi sesizelwe njalo, sesihlume sazala. Now because the blood of Jesus has power. Now igazi likaJesu limele izinto eziningi, but I'd like to highlight izinto ezimbili. Lokhu esitshalwe uNkulunkulu kwalinya uJesu kwaphinde futhi kwazokhulisa uNkulunkulu. Uthi uJesu, uthi uApostle Paul ukhona otshali, uthi mina ngitshalile uApollo wanisela, but uNkulunkulu okhulisayo. So now I would like us to focus kancane egazini ukuthi why is it so much important ukuthi ube nesambulo ngegazi likaJesu. Njengoba siye ePhasikeni, igazi lalisetshenziswa in many rituals ukuveza isivumelwano. Igazi represents icovenant. Lithi iBhayibheli bangahamba yini ababili bengavumelananga. Kunentshumayelo ayishumayela la uMangelinye ilanga wathi asovuka sithathe indishi sicele sithi sifafaze igazi likaJesu because liyifa lethu asilithandazi, but it's part of our isivumelwano. Ngicela ukusho njalo bazalwane, it's part of our agreement, it's part of our covenant with God. So now uthi uJesu ngomile lento ayifuna yayivela isiphumile kuyena. uJesu nayo vele lento yokuthi abuze izinto ivela kuyena. Kuye kuhamba isikhathi la ubaba ezoke angitheste khona ngibuza imibuzo mangicake kuthi awubaba uthini. Then I realized ukuthi no, uyangithesta ufuna ukubona ukuthi ngisahamba naye yini. So uJesu wayebuza lento ebuza ukuthi sisenayo yini revelation yegazi. Bazothi mabefika besijijela ngemithi besisho yonke into abasisho yona sizosebenzisa igazi yini bazalwane. Now igazi likaJesu liyaphila. Uthi uJesu lapha ngincaniwe lokho engingomele angifuni ukuphuza ngoba konke okuphuzwayo kuvela kimi. Lokho engingomele ukuthi kuhlumelele izinto etshaliwe kimi. So we use the word, we use the blood ukuthi kukhulise into etshale kithi bazalwane. My God. Oh Lord. There's something Sanele akhuluma ngayo. He read a scripture, let's Bible. When Jesus realized that all had been accomplished, then he said, I thirst. Hallelujah. Hallelujah. Uthi Sanele, the blood elalizokwenza umsebenzi, because uJesu uyesiphambanweni ufa nje, there must be bloodshed. Hallelujah. When that blood was shed,
It was like Jesus was saying, ngikulwile ukulokuhle. Ngiliqedile ibanga lami. Hallelujah. It was as if Jesus was saying, ngibekezele kulinyweni. Ngalinywa ngathula. Njengemvu phambi kwabagundi. It was as though Jesus was saying, I have bared ihlazo lomzimba wami phambi kwenu. Nangishaya naze nangikhwifela ngeyikhwehlela. Ngikulwile ukulokuhle. Now I thirst for the result. I thirst for the promise that is coming with the promise of the cross. Because amaJuda ayalinda umsindisi. Elinda uMessiah who was gonna come and make things right. And umsindisi wayeyophelela emnqamlezweni. Bazalwane, noma ngabe sasingewona amaJuda, kodwa umusa wasenza sangena nathi. Glory to Jesus. Ukuthi when the work had been accomplished, uJesu sewuqedile umsebenzi ayewumisa loyo. Kwangathi uJesu uthi bengawona u33 years wamahala lo. Angizwa. Hallelujah. Remember Jesus came on earth ewumfana, ewumntwana, eyingane. Kunento engidla ngokisho ngithi uJesu ewuNkulunkulu kwakuwumzimba oyingane. Kodwa yena wayeUNkulunkulu emzimbeni wengane. He allowed uMaria ukuthi akabuke ubuze bomzimba hleli kuwo. Wakhala njengezingane zonke. EuNkulunkulu. Wayimosha njengezingane zonke EuNkulunkulu. Wancela ibele lentombazane njengezingane zonke EuNkulunkulu. He had to come down from the highest throne ever eyakayabakhona azokwehla to the lowest place yokuncela ibele lomuntu omdalile. Nathi ngiyambona uJesu mamahlaba uthi kwangathi uJesu mekhula ba umfana medlala eqhuba izitini nabanye abafana ahlala bheka eGolgotha. Athi noma ngasiqhuba lesitini kodwa nakhe yala ngiyaphelela khona. Kufeziwe. Waza Smanga. Ake sithathelele thuba sibingelela abazalwane bonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Alibongwe igama lenkosi. Alibongwe igama lenkosi bazalwane. Sithathelele thuba sibingelele kafushane nje bazalwane uma wethu esimthanda kakhulu umama uNtshangase. Ngiyacela ke simshayele izandla enkulu egameni lika Jesu Kristu. Hey, iyashisa inkundla la phambili. Yo. Ya kunzima ngempela. Ngiyacela bazalwane sivule incwadi kaJohn chapter number 19. Ngizocela ukufunda uverse number 30 nje kuphela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ufundeka kanje, kwathi ukuba uJesu awamkele uviniga wathi kufeziwe, lithi iBhayibheli wabe segebisa ikhanda wafa. Alibonge igama lenkosi. Baba busisa ukufundwa kwezwi lakho egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngibona imiqhele yegolide ngaphesheya kwelisayo lamafu kwelisayo. Yabona ngiye ngahlala Sanele mfethu ngolesithathu ngithi ngihlalele kwanento ethi awuvule uchapter 19 kuJohn. Ngayovula ngathi mangufunda ngaze ngafika kuleli verse ngadlula ngathi awuthi umuntu ake alindele noma ikholi nje kamamazi noma umyalezo eze ukuthi umamazi uzothini. Alibonke igama lenkosi. Namhlanje ngeke ngenze into engakaze ngayenza amakholwa ngahamba ngawobuza iprogram kumamazi. Mamazi thini iprogram? Kwasho ukuthi sengizothola lezi ndaba ezibhlungu kangaka ezimnandi kodwa zibhlungu. Alibonke igama lenkosi. Now lithi iBhayibheli mawufunda incwadi kaJeremiah chapter number 1 ufunda uverse
number 11 lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu kuJeremiya, Jeremiya ubonani? Uthi uJeremiya mayephendula uthi ngibona isihlahla sikaMalmonde, alibonke igama lenkosi. Na useyaphendula uNkulunkulu uthi Jeremiya engazathi ubone kahle, alibonke awubuzi makhalwana yini wena lento oyibona. The reason why makholwa izinto zenzeke empilweni kodwa abantu abaningi bangahluleki ngoba lezi zinto ezenzakalayo akusona lezi abayibonile, kodwa lento oyibonile iyona ezokwenza ukuthi noma ngabe seziyakunetha uthi lokhu kuyadlula kusendleleni, kodwa ikhona into engiyibonile. Ngoba uJeremiya uNkulunkulu kusamncome waqale wabona, ngoba lento oyibonile iyona ezokwenza ukuthi ugcine ufinyelele la uJob kufuna khona. Now lithi iBhayibheli mawuzofunda kuye kwafika isikhathi la khona uIsaya eprofeta ethi kwafika intombi yakhulelwa athi izali indodana, athi leyo ndodana iyakugamba ngokuthi nguEmmanuel, okungukuthi inkosi nathi. Alibonke igama lenkosi. Sahamba isikhathi kwafika khona uJesu efika emhlabeni. Mayefika uJesu emhlabeni kwatholakala isikhathi la khona besemkhumbini. Mabesemkhumbini umkhumbi wavukelwa isivunguvungu esinamandla. Bavuka abafundi badulala kanjani sifa nje. Kwasho ukuthi abafundi babona into uJesu angayibonanga. uJesu ubona isiphambano, abafundi babona umfula. uJesu ubona umnqamlesho, abafundi lithi iBhayibheli lami bakhala abafundi bathi Jesu ulala kanjani sifa nje. Waphendula uJesu wathi kubo, awu kodwa nina ninokholo okuncane. Ngoyinabo uJesu asho nje ingoba abafundi babebona ulwandle, bebona izikhukhula, awu mhlawumbe nawe ukubone nje izimo engazathi zikunetha ngamandla, kodwa ngithi ngikutshele kaphela into oyibonile, ngoba lento oyibona ngempilo yakho akuyona lento abantu abayibonayo. Abantu babona enye into, wena ubona enye into, kodwa abantu bazofika bathi wena usahluleki, uthi ngiyabonga, kodwa izulu libona iqhawe ngoba wena usiyo lento abantu iyona. Lithi iBhayibheli wathi bayefika esiphambanweni wabuka phansi, kukhona uMaria, kukhona omunye, kukhona nama wakhe. Lithi iBhayibheli wathi mayebabheka wezwakala ekhuluma wonke amazwi, kodwa ngiyamthanda mayesafika kuleli uqala amazwi bamnika uvinika. Umbuzo wami uthi babe uyisaphi uvinika? Ngoba kuyobethela uJesu uvinika ufuna. Lithi iBhayibheli wathi Ngomile bamnikeza uvinika, wathi sewuphuzile uvinika wezwakala esethi Kufeziwe. Jesu kuma mhlawumbe wathola amanzi wayezoshenyitha, kodwa wathola uvinika wathi Kufeziwe. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga wake wathi kubafundi bakhe, abafundi bami ngilambile. Abafundi badideka bavele bahamba bayofuna izitolo, bayofuna into azoyidla. Kwafika owesifazana usuka. Lithi iBhayibheli wathi mayefika owesifazana wathi uJesu awuphuzisela amanzi, ngoba uJesu mayakoma akomela ukudla kwesipuni. Kodwa lithi iBhayibheli wathi mayekhuluma nabafundi wathi lo wesifazana lale wena le ndoda yakho ngikhombisa indoda, wathi owesifazana akunayo indoda, wathi uqinisile ngoba naleyo nayo akusiyona yakho usuka. Lithi iBhayibheli lami lo wesifazane waphindela emuva ngoba eselitholile iqiniso, wathi izani nizobona ngitshele konke. Beza abantu bezolale bathi mabefika abafundi bakhe wathi kubona sengisuthi. Babuza umbuzo bathi usutha kanjani udleni? Kanti kunento aseyitholile ngoba uJesu akathola ukudla kwesipuni. Webazalwane, kodwa uJesu mayelambile usuka lambele imphefumulo, usuka lambele mina nawe. Webazalwane, uke watholakala sethi Kufeziwe. Why Jesu usho lamazwi uthi yonke into ebimelana nawe, yonke into eprofethwa ngabaprofethi, yonke into ekhulunyiwe from the book of Genesis kuze kuzofika kule ncwadi Kufeziwe, ngoba yonke into ifeziwe. Albonge igama lenkosi. uJesu wayengawubona ulwandle, wayengayibona inkinga, noma ngingathiwa basebemshaya emhlane, yonke leyo nto akayibonanga. Ngiyamthanda umpostoli mayishumayela ngelinye ilanga uzazathi kunomhlabelelo othi kuyizithunywa
zokungisondeza inhlupheko zikaJesu zazimsondeza esiphambanweni kwangazathi ngiyambonewa nesiphambano bathi babemvusa bathi uvuka kanjani baze bambizela indoda bathi umsize yathi uJesu kodwa le ndoda ngoba yiboni nje lento engibonayo labantu babona ngiphelelwa amandla kodwa mina ngizwa ngathi ngicosha amandla amaningi ngoba lithi iBhayibheli noma singawa kasikhombisa kodwa siyakuvuka futhi ngoba noma sininyeka ngazonke kodwa basiqedi lento ibonayo abanye abantu abayiboni nabantu abazosondela eduze kwakho futhi angeke baze bayibona not unless mangabe bebizwe uNkulunkulu ukuthi bazoseva lento ayibonayo alibonge igama lenkosi isikhathi esiningi sihambe nabantu sitshela ukuthi bangabantu bohambo kanti bangabantu abazocisha umbono uNkulunkulu asikhombisa be careful wabazalwane ukuthi obani abasondeza eduze kwakho ingakho uJesu wamthanda uPeter waze wamthanda phezulu kwelevel lakho uPeter kwaba uyena wabanesambulo sokuthi wena unguJesu Kristu indodana kaNkulunkulu abanye abayibonanga lento kodwa uPeter wabona mhla kufika entabeni ukuthi no engazathi kumnandi ukuhlala ebukhoneni ake sivele sakha amadokodo why wena Peter uhlezi ubona izinto abantu abanye abangaziboni ingoba uPeter wayenesambulo esingcono I think you need the revelation right now ngoba lento ibalekile makho ukuthi ube nombono nesambulo sokuthi yonke into ifeziwe amen. Kufeziwe. One of the things ezenza uJesu athi kufeziwe. Remember ukuthi umhlabeleli he came from heaven to earth. Hallelujah. He was never from here, but he came from heaven to earth. The only reason he came was for the purpose of the cross. Jesu sesela ngifuna singalenza iphutha lokuthi sicabanga ukuthi Jesus did not know what was going to transpire mesefika emhlabeni. Everything that happened on earth Jesus fully knew ukuthi izinto isazoba zimbe kusazokonakala. He knew he will be rejected, but he came anyway. So when Jesus on the cross says kufeziwe, he's looking at the rejection abeyilindela ayitholileyo. He's looking at the times kuma synagogues ehlephula izwi eliyisinkwa sikaNkulunkulu. He's looking at the times ebeka abantu izandla. He's looking at the prophecies that came before bekhona emhlabeni. Isaiah beprofeta ngokufika kwakhe. uJesu ubuka isikhathi sokushawa kwakhe. Ubuka isikhathi la labantu abasindisile bethi khulula uBarnabas. He's looking at those times uJesu ukuthi after they have done it all, but they will remain with the blood. They will remain with the blood. Kufeziwe. Ukuthi I have given them umyango wokuphila, my 39 stripes on my back. I have given them the blood. Noma bangona manje, but ilkhona igazi. It will remain fresh every day. That's why iBhayibheli lithi namanje igazi likaJesu lisase fresh. uJesu azange azasifaka istembu singakayitholi zonke impendulo zethu. Ukufeziwe kaJesu uthi you have an answer for every situation ongabhekana nayo empilweni yakho. Kungaba ukugula, ama stripes akhona. Kungaba ukulahlwa ngabantu, uJesu bamlahle baphilisile. Kungaba ukuhlupheka, uJesu wasibekezelela isiphambano. Kungaba ukona, here is the blood. You don't have to kill yourself. Kufeziwe. Here is the blood.
Ungazihengi. Ungazibulali. Don't condemn yourself. Here is the blood. Noma ungasazi uzobalekelaphi. Here is the blood. Kufeziwe. As we close, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Woza Mthobisi. Asinibingelele bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngiyakholwa ngisindisiwe igama uMthobisi ngowaka Ndlovu. Alibonke igama lenkosi. Siyabingelela uma wami uyayethu Smanga mayekhuluma athi uma wethu omuhle hle. Ayibonge inkosi. Ngiyacela nje kulo 5 seconds simshayile izandla enkulu. Amen. Ngizokhuluma nje kafushane bazalwane. Ngiyacela siye in the book of Luke chapter 23 verse 46. 23:46 uLuka 23:46 lifundeka kanje. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Angeke ngiphinde kafushane bazalwane. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Amen. Ngizokhuluma nje kafushane bazalwane. Kunalento in my heart ethi uJesu ukufika kwakhe la emhlabeni, he had a mission bazalwane ekwangafanele iaccomplishwe omunye umuntu, but ekwakumele ihanjwe uyena kusuka eqaleni kuze kuyofika egcineni. Iqiniso lithi bazalwane, le mission owayekade uJesu ekuyona yokuthi azofela izono zakho nami, yayikade iyimishini eyayikade isethwe uNkulunkulu. That is why athu John mayebhala in the book of John chapter 3 verse 16 athi, ngokuba walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe izelwe yodwa. In other words, lento yokufika kaJesu ezo accomplish mission kwangesiyo imisebenzi yezandla zomuntu, but kwakuyimisebenzi yezandla zikaNkulunkulu. Ingakho uJesu uma esefika esiphambanweni esenoqonda ukuthi imission ayizele isifeziwe njengoba desho Smanga, waba noqonda ukuthi njengoba ngila emhlabeni ngizele le mission ebengiyizele isi accomplished, angisezi ukuthatha impilo yami ngiyibeke kwezinye zezandla zabanye uNkulunkulu, but sengizovele ngithi Baba, ezandleni zakho, ngoba kuyimsebenzi wakhe vele ukuthi njengoba ngila ngokwezandla zakhe. Manje njengoba sengifikile esiphambanweni ngadlula kona konke umzima ebekumele ngidlule ngaphansi kwabo, kumsebenzi wami mina Jesu ukuthi ngiphinde ngithathe ukuphila kwami ngikubuyisele kuye njengoba benginika uyena. Ngoba iqiniso lithi bazalwane, sonke sibiziwe ngokwentando kaNkulunkulu, sabizwa ngokwecebo likaNkulunkulu. It becomes a problem ukuthi bazalwane kube khona abantu abangaphakathi futhi ngaphakathi ebandleni who are claiming ukuthi bagijima kwi-routine that was set by God for their lives. But iqiniso lithi uJesu ukhulumile lokhu wathi abanye bayofika bathi sikhiphile amadimoni ngegama lakho,
sakwenza ukuthi sime ngaphambi kwabantu sishumayele sifihla izinto esizenza privately siphila impilo zezimvu kanti siyizo impisi ngaphakathi kodwa aphendule athi kanginazanga kwesekuqaleni ngokuba benizile ngezandla zami kodwa manje ningiphendukele senilapha emhlabeni kwathi noma kufika ilanga lokufa ukuphila kwenu kwangasabuyele ezandleni zami kodwa kwalala ezandleni zabonkulunkulu lela lethi iBhayibheli banezandla kodwa kabaphathi baney'nyawo kabahambi banamehlo kababoni kodwa ngiyamthanda uJesu athi mayeseyazi ukuthi konke kufeziwe wathi baba njengoba ngize ngezandla zakho sengizovele ngisale sengubeke ezandleni alibongwe igama lenkosi iqiniso lithi kunokwenzeka mawami ukuthi into le mission uJesu aye kuyo kwangenzeka ukuthi aphazamiseke kuthi ngehora lokugcina abe umuntu okuphila kwakhe engakushiyanga ezandleni zikaNkulunkulu ngoba iqiniso lithi as much as singaphakathi ebandleni sikhonza ndawonye kunabantu ekumele sizwane nabo sihleke nabo kube mnandi but akusibona bonke abantu bohambo lwakho ngoba abanye babo bayakwazi ukwenza ukuthi uqhubeke nensindiso indlela zensindiso kodwa uJesu esengasekho kuwo lithini iBhayibheli angeke ngiphinde ngishone phansi sengiyavala lithi iBhayibheli uMaria ngePassover bahamba noJesu bemphethe ngezandla amen bafike eJerusalem uma sebebuya ngenxa yokuthi basuke eJerusalem sebephinde emuva baphinda nabantu ababenza ukuthi baxoxe indaba bangasaqaphela ukuthi uJesu akasekho eduze kwabo ngoba abantu abaningi bangaphakathi kodwa our destinations akafani hayi no ngivumelene ngithi nasekuhlupheke nokuhluphekayo kodwa mawustike ebantwini abazokwenza ukuthi ngosuku lokugcina ukuphila kwakho kube sezandleni zikaNkulunkulu sale sowuncika kulabo bantu noma ngabo bafundanga kodwa ncika kulabo bantu ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami ungangaba negama elihle emphakathini bangakubiza ngamagama abathanda ukubiza ngayo kodwa bawazi ukuthi ngosuku lokugcina ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami akhathalekile uhlupheko odlula kukho athi uJesu mayebhala athi bazalwane bami uma nilingwa ngesilingo anothi ngokuthokoza athi knowing that the testing of your faith shall produce a patience nazi izandla zikaNkulunkulu ezandleni zakho yizo lezandla Isaya mayekhuluma bathi asifinyesiwe ukuba singasindisa kuqhamuka ohlabelelayo athi and that is the reason why I will sing and I will shout it is because Lord